Manzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngehlula bengizama, ngehlula bengizama, ngehlula bengizama, bezama ukungidubula. Ngehlula bengizama, ngehlula bengizama, ngehlula engizama, ngehlula engizama, ezama ukungidubula. Kwi bafowethu, ngithemba niyaphila iyogathi leli. Umfana oyikhoshe engaphakamisile esikoleni uma eqeda bemshaya othisha. Ngithi ngiyanimema bafowethu ngezi-17 zika-August lapha kwiMpucuzeko. Ngicela abantu bethenge amathikithi sidibane khona bafowethu. Ngiyanimema nje inkalo zonke la kufikelela khona umculo weBlaze. Liyobe likhona laphana nje lisho kanje. Up lapho, up lapho, inqala. Hayi kaka miyeke. Kaka hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi mkwalo, miyeke. Wena gxabashe umhlatha wakho wedeni. Usuzibona ukuthi sizakwesaba manje ngoba nangu nje usuke wafa wavuka. Wafa wavuka usuyibhova. Usuzibona ukuthi sizakwesaba manje. Angazi ngempela ukuthi ungenwe yini ukuzenza ibhova umbi kanje. Angazi ukuthi ungenelwe yini ukusuke nje uzenza indlamanzi into egeza kangaka. Wena uyidiqu nje. Ewazi waloya akaze ngikubone artist eliphupha nje ewubhubhile mfana. Next. Woza Mbeje. Woza Mbeje uyangilibazisa bo. Mana mfana wami ngeke ngikuphe ibongo wembeje. Wena uhlama senje sayisukela ngoba esomuntu siyisulu. Ezakho lezo Mbeje.